Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNzibande uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu uNkulunkulu wethu, samdumisa bangcwele ukuba sihlangane futhi osukwini lwanamhlanje. Ayike samukela abantu baka YouTube. Welcome back bantu baka YouTube. Siphumile emkhosini sigcine izolo. Besubambile ku 21 days kusukela sagcina mhla ka 31 kuDisemba 2025 ukudla. Siqalile ke namhlanje sakhululeka. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo, siyamdumisa ngokuthi usigcinile wasilonda kwaze kwaba la. Siyanamukela ke nonke ku YouTube, nonke ku TikTok. Ngiyazi abazalwane bangifaka ku TikTok, mina ngizenza inkonzo ka TikTok ngqo, kodwa bayangithatha ke bangifake ku TikTok. Kwesinye isikhathi kusuka isiyaluyalo, kuphikiswane, kwesinye isikhathi kube kuhle kube mnandi. Hayike kukho konke lokho siyambonga uNkulunkulu. Engakuthiphisa ngakho nje wena ungumntwana kaNkulunkulu olesaba igama lakhe. Izwi lenkosi lithi singaphikisani ngalokho okuthiwa ukwazi kungekho. Akuphikiswana ngezwi likaNkulunkulu. Uma nje kusezwini kwamukele, makungekho ezwini kunama question marks ungakwamukeli uma ungathandi, kodwa ungaphikisani. Nansi indaba uNkulunkulu angayifuni ukuphikisana. Ngifisa futhi ukuthi ngigcizelele. Kuyakhombisa ukuthi abantu abalaleli, abantu abazilaleli inkonzo, abawalaleli nalokho engeke ngikuthumele ngithi umyalezo osemqoka. Imiyalezo esemqoka nemiyalezo ephuthumayo oyilalela. IVN ngayodwana oyibona ekhaya lezi ungayidedeli nesizathu sokuthi ikhona. Yebo ngeke ngifake ekhaya lezwi, phinde ngifake nasebufakazini ngoba ngisuke ngifuna igcizeleleke leyo nto. Abanye ababulalela ubufakazi bayithola mayengale, abanye bakulalela konke, abanye abakulaleli konke. Ngifisa ukuthi ngigcizelele uma ukhuluma ngomuntu ekhaya lezwi, ngiyacela uyisebenzise WhatsApp number yakhe. Ngoba uma ungayisebenzisi WhatsApp number yakhe angikwazi mina ukukhuluma ngobani. Ngiyawubona lo moya uthanda ukuqina wabantu abangafuni ukulalela. Ngiyadabuka ngoba ukulalela kuyisono. Uthanda ukuqina umoya wabantu abangathanda ukunaka umsebenzi kaNkulunkulu. Ngikunika itip uJeremiah 48:10 uthi makaqalekiswe umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. So uma wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki, uzilethela isiqalekiso. Uma wenza umsebenzi kaNkulunkulu ufaka ama-emoji ubusa ucasha ngokuthi benganakile, uzilethela isiqalekiso. Uqalekise umuntu owenza umsebenzi kaJehova ngokunganakekeli. Ufunde Jeremiah 48:10. Mase sila ekhaya lezwi akuyona ndawo yokulala le. Mase sila ekhaya lezwi sisebukhoneni benkosi. Noma ngaba kuyona inkonzo yazikhulumela wena wedwa nobaba uNzibande, okwazi ukuthi usebukhoneni benkosi. Mhlambe lokho kuyokusiza umesaba uNkulunkulu. Ngoba one day uNkulunkulu uma ungamesabi uzokwenza umesabe. Hayi uzokwenza umesabe, hayi uyenzana futhi. Baleka-ke, balekela ukungamesaba uNkulunkulu, ujonga ukumesaba ngaso sonke isikhathi. Uma ukhuluma ngomuntu, lethe WhatsApp number yakhe. Ngithanda futhi ngigcizelele lento. Akusafanele abantu uma befake emoji abuye ekhaya lezwi. Akusafanele kwenzeke. Kodwa there are those few cases umuntu mayixolisa abuye. Ake singaphumi kumkhankaso ukubuyisa abantu abaphumile. Akungabi nje umkhankaso ukubuyisa abantu abaphumile. Ngoba ngelinye ilanga ngiyobuyisa umuntu kanti uNkulunkulu uqedile ngaye. Uyaqeda uNkulunkulu ngomuntu. Uthi uyamkhulekela athi uNkulunkulu no sengiqedile ngalo muntu, ungamkhulekeli. Uzoba busy wena uletha abantu uNkulunkulu asebashayela wabaqalekisa ngasabafuni. Musuphuma umkhankaso uhamba uzengela abantu abaphumile ngenxa yama-emoji. Ngoba abanaki ukunganaki lokho. Ngikunika itip nje. Ngiyabona sekukhona nje sebebhizi baletha abantu, nangu umuntu uyaxolisa, nansi VN, nangu umuntu uyaxolisa. Engabe ubhizi uqoqa abantu abangalazi iqiniso, uletha abantu ababudedengu,
abantu abenza ngamabomu, abantu abangawunaki umsebenzi kaNkulunkulu, abantu asebeqalekisiwe abanye babo. Uyabalanda-ke wena. Ugade zingalimi kuwe. Ngiyakwazisa nje ugade zingalimi kuwe. Mina-ke iqiniso ngiyalikhuluma, akubizi imali ukukhuluma iqiniso. Noma ngabe libuhlungu noma lehla kanzima ngizolikhuluma ngoba kusasa uwena ozobe ufaka i-emoji usuncengelwa kungasaphumeleleki. Wena gadake usathane lwesilwa nayo. Asilwi nenyama negazi, silwa namandla obumnyama. Ake ngishiyeke ngiguqe ngikhuleke singene enkonzweni yanamhlanje sebesibonile isihloko. Yebo, siqhubeka nesimo songokaNkulunkulu. Asisazibizi ngokuthi inkonzo zomkhosi ka-21 days ku-2026 ngoba umkhosi uphelile izolo. Kodwa sizoqhubeka nesimo songokaNkulunkulu size siqede kuverse 5. uNkulunkulu-ke ethanda sasivumela bese siya kuMahubo 23 nawo usuwaqeda. Noma-ke uma engasasivumeli uzositshela ukuthi senzeni noma sibuyela entshumayelweni yasentabeni. Kodwa kwamanje sisaqhubeka naye-ke lo oyisimo sikaNkulunkulu kufanele abe njani. Ubani oyohlala etendeni lakhe na? Ngubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Siguqeke sikhuleke sisondele kuNkulunkulu siyambonga ngendlela emangalisayo. Mhlambe ngikwanakho kuyavuka ngigcizelele. Ukuvuma kwenkosi njalo ngo-9:30 on Sunday siya connecta live. Njalo ngo-9:30 ngesonto siya connecta live. Uma sengiphumileke sengihambile ngeke ngisenze isiqiniseko. Abantu-ke banayo program yonyaka yeplan yasentabeni. Kodwa uma ngisentabeni ekhaya njalo ngo-9:30 si live Sunday. But uma ngiphumile kungenzeka ukuthi sithole ama-video njengoba besiwathola afakwa kamuva. Uma isimo sizivumela lapho esikhona ukuthi siyakhona ukwenza live siyoba live futhi nakhona. Kodwa isimo masizivumela. Okwamanje sisakhuluma uma sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa sise-Richards Bay ekhaya. Njengoba sisekhona kulezi insuku hayi sikhona live. Siyambonga kuNkulunkulu wethu, uNkulunkulu aqinise, uNkulunkulu akubusise. Subscribe laphaya ku-YouTube, subscribe mntaka baba, ulike, usubscribe, uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu inkosi. Masigoqe sithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukuthi usigcinile saze sawuqeda umkhosi ka-21 days. Siyakubonga uNkulunkulu wethu kakhulu balondile abantwana bakho, asizwa umuntu okhalayo nocomplainayo, siyabonga. Siyakubonga Nkosi kakhulu kuba siphinde sihlangane nababukeli bethu baku-YouTube. Iba nabo-ke Nkosi siqhubeka lapho sigcine khona izolo ezinkonzweni zomkhosi. Busisa-ke nale nkonzo ukhuluma uzambule. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Sizofunda-ke Mahubo 15 isihloko sithi isimo songokaNkulunkulu, uverse 1. Jehova, kubani oyakuhlala etendeni lakho na? Kubani oyokwakha entabeni yakhe engcwele na? Verse number 2. Yilo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Angimfundi u3 ngize ngigcine ku5. Ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Obuka onengekayo ngokuza kumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu. Ofunga ngokuza kumlimaza nokhangalaphuli izwi lakhe. Last verse number 5. Ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukeli umvuzo ngongenacala, owenza lokhu akayokuzanyazanyiswa naphakade. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sisekuverse 2. Bengicabanga ukuthi siqedile izolo.
Ngiyabuyiselwa kuverse 2 namhlanje sisakhuluma ukuthi yiloyo uhamba ngobuqotho nowenza ukulunga okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Izolo-ke besibhizi ngicabanga ukuthi lolunye usuku sikhuluma ngeqiniso. Yilowo okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Uma ukhuluma ngeqiniso awukwazi ungakhulumi ngamanga ngoba lezi zinto okunye kuyi-opposite yokunye. uNkulunkulu uyamzonda umuntu okhuluma amanga. Ngoba umuntu okhuluma amanga uNkulunkulu ambulalela amanga akhe. Kakhulu uma ezoqamba amanga kuMoya oNgcwele. Bafethu mhlawumbe ungakwenza konke okunye uthethelelwe kubuhlungu ukona kuMoya oNgcwele. Ngoba izwi leNkosi licacile lithi ngeke uthethelelwe kuleli nakwelizayo. Mawubuka uMathewu chapter 12 uya lapha ku verse 31 ngalokho ngithi kini abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza kepha ukuhlambalaza umoya akuyi kuthethelelwa. Verse number 32 ilona loyo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu yakuthethelelwa kepha lo okhuluma elimelene noMoya oNgcwele akayi kuthethelelwa nakulelizwe nakwelizayo. Okhuluma izwi elimelene noMoya oNgcwele. So kungayikhuluma into emelene noMoya oNgcwele. Ake sibukeke abaqamba amanga kuMoya oNgcwele. Niyabazi Ananiya noSafira, Izenzo chapter 5 soqala ku verse 1. Indoda ethile igama layo nguAnaniya inoSafira umkayo wathengisa ngendawo. Uma ufunda lapha kwizenzo chapter 2 uyafunda ukuthi ibandla lalinjani. Ake sibheke Izenzo chapter 2 qale ku 43. Kepha kwaba yilona loyo muntu wehlelwa ngokwesaba. Kwenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo bendawonye behlanganyela izinto zonke. Elise babehlanganyela izinto zonke. Siqhubeke. Verse 45 bathengisa ngemfuyo nangempahla babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Imihla ngemihla baqinisela ngenhliziyonye ethempelini behlephula isinkwa ekhaya bedla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. So ke bahlanganyela izinto zonke. Bathengisa ngempahla babela abampofu. So ngesinye isikhathi babengababeli abampofu ngqo. Babethengisa ngempahla bayilethe kubapostoli. Abapostoli bese babela abampofu. Nakho phela uma uqhubeka seqatshana lapha bekhala abanye bethi abafelokazi bakithi ku chapter 6 abaneliseki sebethi uPaul khethana amadoda anamandla kuphi lapho funani ke phakathi kwenu abazalwa namadoda ayisikhombisa ikomiti lelo amadoda anamandla nodumo. Chapter 6 verse 3 wezenzo amadoda ayisikhombisa nodumo oluhle agcwele umoya nokuhlakanipha esingawamisela lo umsebenzi. Kepha thina sizoqinisela ekukhulekeni nasenkonzweni yezwi. So thina njengabaholi asingene ekomitini kodwa ikomiti amadoda aqinile anomoya kaNkulunkulu. La kwakhethwa khona ke uStefano. So ke ibandla ke lalenze njalo lihlanganisa lidayisa izinto kwabelwe abampofu. So uAnaniya noSafira njengoba nizwa nabo benza lokho. Verse 1 kepha indoda ethile igama layo linguAnaniya noSafira umkayo wathengisa ngendawo. Yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi yaletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Asazi badayisanga malini kodwa ingxenye in most cases isho half 50%. So wagodla u50% uhambisa kusho ukuthi waba nomona iplans lami libize kangaka ngizovele ngipha abantu nje ngeke ngikwenze lokho. Kanti ubukelile kubantu abanjani ababengagodlanga lutho. Yena useyabukela uyagodla. Ingakho kungafanele ubukele kuba buyicopy yomzalwane. Mawusuyicopy yomzalwane ngeke uzenze izinto ezenziwa lo mzalwane. Lokho kuzokushaya wena
uzozixabanisa nomoya ongcwele ngoba kazange akuthuma athi yenza lento oyenzayo. Musubukela komunye umuntu, musuba ikhophi yomunye umuntu. Abanye amakhophi omfundisi, abanye amakhophi kamama umfundisi, abanye amakhophi anoma iphi ebandleni umuntu ayithandile. Ku-wrong lokho, ku-wrong. Kungabi ikhophi, musulingisa, kholwa nje wena ngokwakho njengobuwe. So-ke lithi izwi lenkosi-ke bathengisa ngendawo nabo base begodla ingxenye yemali nomkakhe ekwazi. Ngifuna uyilalele lento. Hayi ngoba bevumelene, kodwa sekuvumelana ngoba unkosikazi benjani ibikwazi lokho. Kodwa umuntu ogodla imali ubani? Ubaba. So ngamagama uyalithola icala olitholela ukuthi uyazi awangawudalula umsebenzi wobumnyama. Akukusizi ukuthi uthi wazi bentshontsha abasebenza nabo uhlaba inhlali uthule. Akukusizi, uzojezela ukuthi uyazi kodwa awushongo lutho. Uyazi but awushongo lutho, uthola isijeziso salokho. So-ke lithi-ke le ndoda yagodla ingxenye yemali nomkayekwazi, yaletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Kwakufanele ibeke konke, kodwa yabeka ingxenye ethize yaba nomona. Wayesethi uPetro, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalisa inhliziyo yakho, uqamba amanga kumoya ongcwele, ugodla ingxenye yemali yezwe na? Lisekhona, belingesile lakho na? Selithengisiwe, belingekho esandleni sakho na? Uyibekeleni leyo nto enhlizweni yakho na? Awuqambanga amanga kubantu kepha kuNkulunkulu. Ake siyibambeke la. Ngokuvuma kwenkosi soyiqhubha lapho. Sekwanele sokuzila. Kodwa yazi ukuthi mawuqamba amanga, awuqamba amanga kumuntu, kodwa waqamba kuNkulunkulu. Awuqamba amanga kumuntu, qamba amanga kumoya ongcwele. Awuqamba amanga kumuntu, qamba amanga enkosini uJesu. Uzojeza, uzosithola isijezo salokho. Ngiyazi ukuthi uzofunda uhale mathi ungayazi, ufuna ukwazi khululeka funda. Kodwa sisazoyincenga nawe ngokuvuma kwenkosi kusasa. Yazi-ke uNkulunkulu amanga akawafuni. Hayi akawafuna amanga. Ungabi ikhophi yomunye umuntu. Ungalingisi omunye umuntu. Ngoba ulazi ne-altar yakho uqa kulona. Mhlawumbe wenza lento nje usebenzela uSathane. Awulazi i-altar yakho uqa kulona. Wena umbona nje at face value. Kanti face value doesn't work anything. Uthi uJesu nobabona ngezithelo zabo. Funa isithelo somuntu, funa impilo yakhe, hlala naye, umtadishe, uzobona wena ukuthi uhlobo luni lukaBhende. Ake ngiphinde ngifunde, sigcine kubani? Sigcine kuverse 4 bese ngiyathandaza. Kepha indoda ethile igama layo lingu-Ananiya, inosafira umkayo yathengisa ngendawo, yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi, yaletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Verse 3 wayesethi uPetro, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalisa inhliziyo yakho, qamba amanga kumoya ongcwele, ugodla ingxenye yemali yezwe na? Lisekhona lelizwe belingesilo elakho na? Selithengisiwe belingekho esandleni sakho na? Uyibekeleni leyo nto enhlizweni yakho na? Awuqambanga amanga kepha kuNkulunkulu. Awuqambanga amanga kubantu kepha waqambe kuNkulunkulu. Ngokuvuma kwenkosi sizoyiqala lapho-ke siyiqhube. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine. Khumbula sisuka kwiHubo 15. Sikhuluma ngomuntu onjani? Onesimo songakaNkulunkulu, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Ngithi mina uNkulunkulu akafuna amanga, uyamshaya umuntu amjezise. Uma kubiza ukuthi afe nokufa angcwatshwe ngenxa yokuthi uqamba amanga. Masithandaze simbonge uNkulunkulu ngalawa mazwi. Babongcwele babolungileyo, uyasifundisa ukuthi sihlale sikhuluma iqiniso. Ngoba siqamba amanga kubantu, siqamba amanga kuwena uNkulunkulu uqobo.
siqamba amanga kuwena moya ongcwele, siqamba amanga kuwena Nkosi Jesu. Sizobona umuntu ophambi kwethu esimkhohlisayo kanti senza iphutha. Siphambi kobuso bakho Nkosi, sihlanze ngegazi lakho, singcwelise, sinikela kuwena uqobo lwethu. Busisa-ke lona loyo ilalele lenkonzo, usebenze, uzambule. Nginikela kuwena leli bandla lonke lingelakho, walithenga ngesiphambanweni, elisekhaya lezwi, elisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bagcine ubalonde Nkosi, uzibavuse ngomhla wokuphela ngokwezikhundla zabo ezihlukeneyo. Siyazi kunezikhundla zabefundisi ezikhona, siyazi khona lonke uhlobo lwezikhundla zabazalwane. Ngiyabakhulekela Nkulunkulu wami, yiba nomusa kulo naloyo angene ezulwini ngosuku lokugcina. Ayilungise indaba yakhe sekulelizwe ngoba ilungiseki ngale kwethuna. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake bangcwele, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba uNsibande, siyavalelisa. Uthi nibe nosuku oluhle, nibe nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.